Hazel maskara. Ngicela ukuthi subscribe nibuke namanye amavidiyo bese nisho ukuthi yini enginifisa ukuyibona kule channel. Bebenakho umgxeko uNtshatha. Wayomukela kanjani ngenkomo wayesazoklina amademesha amanyala ayewenzile ecendezela umfana wakithi. Kunebandla lamhlasela la wala sihlasela ngasho njalo. Ubona mfana. Ayamhlaze phezulu vele. Hey. Phela ushayisa. Nje mfethu hamba. Ngithatha ukuthi bangidlalisa igame. Bengingazi ukuthi mina banenzondo yeqiniso laba bantu. Ngithi mina nginikazani lo gesi ithi ukuhlabana ngenqindi. Hazel maskara. Bese subscribe and comment bese nisho izinto enifisa ukuzibona futhi ezinye nibuke namanye amavidiyo ngiwafakile bafowethu. Singahlangani ngesonto kuphela. Bafowethu njengoba sihlangene awuyingane ezazanayo ngoba siyazana vele siloko seintroduceana. Kodwa siyazana kunika nje background bafowethu ngoba sihlangene ngento enhle ethinta bafokama futhi Tata bese bona sibe nomdala emdlejeni lezi nsizwa zibuyisela emphakathini kahle kahle. So waba umdlalo omkhulu kakhulu nathi ugcina ususenza sumangaza nje ukuthi la wasuka kulelizi. La sino Tata, sino Butunala, sino Mavunda. Insizwa nje le naye edumile, naye ihlanganisele kuhlanganisa noma ngingazi kahle ukuthi ngiyibona sekukhuluma nje mina online lapha eseshele intombi lapha ekhotha umlomo. Ngimazele ezinye izinto eziningi. Ngeke ngibone kanjalo. Sihlanganele uhlelo le second leg ebhola la kaMthandeni noTshatha. So sidonsa uButunala ke ngoba umuntu ufaka amaphepha la izicelo zokuthi sicela ukuthi umdlala ochaza ukuze ube impumelelo nezinga likhuphuke compared to emdlejeni. UButunala uyithanda into enhle. Ukuthi naye wabona lento inhle. Nami ngase ngimkhumbuza indaba into ayibhala noma umuntu ayicele izinto ezilula ngoba into nazi into ezayibhalekile la. Kwaba nje obanana ama-orange, ama-cooler box, ama-still water, ama-painkiller, ama-ice. Izinto nje ezisimpule ngicabanga nami phela awukho umuntu ombona hamba ngebhanoyi bese ucela imoto. Nami ngenza nje ukuthi angathi ayelele ngathi kuzoba nemali yami ngihamba kulelo zinga lelo. So kodwa ke lokho akusho ukuthi siyamvimba phela uma uyena. Ufuna ukugamanxa nje. Angamanxa ufuna ukukhululela. Sidiscussa lezo zinto la. Ngenhlahla uButunala uyavuma ukuthi uzolekelela. No kuyajabulisa. Singathi nje siyabonga kakhulu kuButunala ngokuthi usukumele phezulu ngoba uMasondo wayengitshelile ukuthi cabanga ukuthi besiyenze njengoba umlenze wesibili suhlela awukuthi uba nesasasa elidlula leli yalasemakhaya emdlejeni esikelali khona yilaba likhulu kakhulu sethuka sona masibona into ukuthi ingamenyezelwe insukwini ezintathu kodwa ibe nje yaya ngoba kwaba 3 days kuphela si keep date kodwa kwavela kwaba into esingayazi nathi ukuthi singayichaza sithi so ke manje ukuthi ke kungafanele ukuthi ihleleke ibe enkulu. So siyafisa ukuthi sibonga kakhulu mfowethu ngokuthi uvele wasukumela phezulu. Vele ke into ehle uyayithanda. Akungithusanga mina ukuzwa ukuthi usukumele phezulu. Umuntu oveza ukuthi. Igama yebe. So akungithusanga mina ukuthi uye wasabela ukuthi ufisa ukuthi ube ingxenye futhi ungene ngomkhono nesiphanga kulento yenzeke. Ngoba inhloso igqugquzela intsha ukuthi inaka izinto ezinhle. Inaka izinto ezakhayo. Njengalibhola ibhola liyikusasa kubantu abaningi namhlanje. Siyathokoza ukuthi umhlophe simrecognize njengomuntu oqala kwabayibonile ipotential ye-partnership nalolu hlobo lwe-initiative esinethemba lokuthi mhlambe going forward kuningi okunye okuzovela lapha. Mina nje bengiyothi niyamreduce umhlophe manithi ama-orange nama-apple. Umhlophe usengaphansi angawachitha mina ngabe ngithetha ukuthi ngama-orange. Hayi kulelo zinga leli ngiyafuna ama-orange awacela bomama bemake. Njengamanje ke
kwenza amaphepha-ke nezinto ey'dingakalayo njengokuhlelo loxhaso ngoba into yoxhaso iney'ndlela ey'thile naye yenza ngakhona bezayo ukuthi cabanga ukuthi akusiyibhekeni kanjeni nalokho ningakuthaki ezifuthi usizo kodwa manje uthanda ukubamba ngiyabonga kakhulu msitshata beqala siyilandela lento okunye besibona ukuthi engathi akusenzeki nawe ungathi uyagive up kodwa ukuyimisela uye noma ngingasavuma ukusibekela sikhona namhlanje Manqele sibonga kakhulu mfethu ukuthi ungashaya iginci kuphela kodwa ubucabanga ukuthi uyi-inspiration kwabanye abantu ngoba lokhu enikwenzayo mina bafethu ngithi akusikho ngiyazi senibadala anisaze libholo kodwa nibheke iy'ngane ezililandelayo ngamfuthu okungisondeze kakhulu mina kulo mdlalo wenu ukuthi ngibonile ukuthi nikhathalele ukuthi ingane encane ifuna ukuqinisa njengoba Dr. ukuthi ebibona kude ungakwazi uyisondela asu-upgrade nawo usuke kube sezingeni uma kufanele abafana bathola ama-track suit babodlala batholele ama-track suit uma ukuthi abafana bazohlala khona akuna-shelter sikhandeni shelter ukuthi hayi bona indawo akahleli kuyona ibe right amanzi akabathola bekhona into abangodokotela uma kwenza khona indlela akudala ngicela sidlaleni bafowethu okunye nokunye mina ngiyohlale ngikhona ukunilekelela ukuthi umdlalo uqhubeke phambili uma nisakubiza ngomdlalo mase nikwenze okunye hayi ngiyophuma bafowethu ngicela sikhula umdlalo njengoba sikhuluma nje kutekwa noma sekuyiniwe futhi kulodelwane ngokomdlalo ngoba masikhuluma eqinisweni liningi igazi ngabe selachitheka mara nginekhonyana kanjani ngamapolo kamanje iziphi zakhe zonke uyayilwela ngihlaza impela Here's Umaska. Here's Umaska. Ngalova lolo nti wenza kanjani lokho kodwa ngiyekuthemba mfethu wethu awu mfethu siyathokoza cha bafethu siyanimukela la sihleli khona ngisho njalo abayini nifike kufanele sinimukele mapholo nawe emkhulu mapholo sisathintana mfethu nganthi angisali masabona namsathini efonini nakuzoba nomcimbi ngonyaka odlule kwangathi khona ukuxoxa wagcina ngathi akuhlangana umcimbi wakho waqhubeka mina ngisho kuthiwa mfethu nguhlonipha kangakanani but umuntu noma yimuphi othreatenisha impilo kamthandeni uphenduka abe yisitha kimi kuthiwa ngaxabene nami direct because ngikholwa ukuthi inkulu into ezokwenziwa lo mfana endimeni eSouth Africa so ngangazi ngitshela ngelilanga ngikholwa ukuthi ungathiwa uphethe into eyisilimazo uphethe ini or useviyeni ekuthiwa hlasela umthandeni no uma ngakhuluma iqiniso uma uthi lo gay oyihubha umthandeni ngesibhamu ezeshaya amawindi ngesibhamu no ngifuna ukusho ngakuhlonisa ukuthi angibanga happy futhi nje iyakhuba lento iyacasula kahle kahle uma kuya ukuthi ngabe ukulima bami ngabe yini ngicela uzongifakazela ngiyafisa mfethu ukuthi la noma ngabe kuthiwa kwenzakalani nani ngoba umfethu nawe ngiyaphila animdubulanga nimbulalanga nani ekugcineni asikho isidingo sokuthi abe yisitha nawe okay bengabafani bethu okay ibona besithengela ama-ice lapha ma ukuthi sishaya iphuzo lapha nokhulubusi uyazi naye uyabona ngezulu kuye kuthiwe yidla kubi uma nikholakala senidla ndawonye kanti seningenathi ukutwistana kancane lapha nalapha ngiyagcizelela ke nami ukubaluleka ukubuyisana nanokuthi umfowethu siyamdinga naye njengoba futhi sidinga into eziningi azenzayo izinto ezenza ngenhliziyo emnene kodwa mayengenaso isibusiso sabantu abafana nami nomthandeni entweni yakhe naye uzizwe exeke ngaphelele uyabona phela okay unawo umoya wokuphila usenganywe idimoni uyaphila lo mfana futhi uyayithanda into enhle futhi uyayazi into enhle ngicabona naye into enenkinga enakabhekana nazo nabantu akayasebenza nabanye abangamazambane abolile cha ukhona naye la akhule khona umuntu ukhula usuku nosuku ingakho ke ngani zakwethu ngibone kubalekile ukuthi bahlangana abafowethu
baxolelane ngoba uyabona nje namanje uyaqala nje ukungibona ngawufakela umqhele ngimephuca isigqoko sakhe lesi nje ukhombisa ukuthi ngendlela yesizwana ngayo sengimephuca nesigqoko sakhe sesingakimi umthanda kabi umthandeni umthanda kabi lokho yabona nje uge uyagula nje njengoba engezwani nami nomthandeni kuyamgulisa lokho bekile Masondo wabeka nawe umculo ikakhulukazi ukubeka uMasondo wena mculo ngengifakazi wakho ngoba amuke naye ngifike nawo amapholo sengigqokelana naneyigqoko manje-ke angikwazi ukugaranta kakhulu ngenkulumo ngawe phakathi kodaba lwami namapholo kodwa uMasondo lokho akuchazile kuyikhona ngiyakhumbula ukuthi bekuthi noma kwenzakalayo bekuba yimi engikhanselisha ibandla lakithi ngoba masikhuluma eqinisweni liningi igazi engabe selachitheka ziningi ney'dumbu engabe sezaphuma ukube kwesinye isikhathi angibuye nami ngilawulwe mhlawumbe ukukhula ngizothi mhlawumbe noma ispirithi sami asihambisani negazi uyabona kungcono uma ngizoyikhiphela mina igazi uyabona hayi futhi ngokuthakatha ngilikhiphe nje njengomuntu esukenquma inkukhu uyabona lingcono uma kuthi igazi ngizosuka nje nonqonda impi ayithi kuthiwa kubulale nabantu egameni lami uyabona izimpi zakhe zonke uyayilwela akapiki thina njengomndeni into esikhake singayifuni ukuthi laba bantu abhekana nabo bese uthola ukuthi bona sebezofaka izinkulumo uma ngabe beyingcofanela ngokomculo sekuzofakwa into ethinta umndeni yilapho ke thina sithiwa sesingena khona ke esike singekho happy ngakho amagama kaMasondo nje awachazile ayilona iqiniso mhlawumbe amapholo bengayiphawulela ngendlela aphawula ngayo mhlawumbe bese ngingenelela emveni kwalapho mina ngikholwa into eyodwa ngihlaza impela kodwa nginento ehlezi ithi emqondweni wami akekho umuntu ongamdinga empilweni ikakhulukazi usuku nomlando naye umuntu mosuku nomlando nawe uyamdinga empilweni amapholo abadala ngozami siphila naye ngoba umthandeni bemenzela ngisho ama-favor ngisho umenzela ama-favor uyazi yena ingaphathi lakhe uyakwazi nje lokho njengoba sesila namhlanje sithathele thini iy'nqumo zokuthi sihlangane futhi sobabili sinazo iy'nhloso zokuthi sonke nje njengoba sila futhi sinazo iy'nhloso zethu ey'hamba phambili ezokuthi le nto ilungu ngoba ukuwe besingayimisela ukuthi ilungu besingeke size soyihlayela etafuleni besizokwenza njengoba esho yabo ebese ngingena kule ukuthi usuke wathi ukungidida mase ugoqa awufuna ukufakazisa ngomuntu oyixokwanyana yabo umacingwane so ingakho ngeke ngathi ukudideka kancane kodwa ngase ngibuye ngiyabuya ngalapheka mayisechaza ngoba akumele into eziningi ukuthi uyayixoxa kahle kahle ubuso ufakazisa ngayo ngilexonyana kanjani ngamapholo kamanje cha manje ngimsana ukungayikhisa ekukhulumeni kwenu mafoto kodwa ngifike nawe mina la usilungisa lesimo manje mina ke makanjani ke emgwaqeni ngingene evenini ngemva ukuthi usuke uMasondo wafakazisa ngawo kwezinye izinto manje yabona uma uzofakazisa ngomuntu obuye vele ebuye ebengasesayidini likashaka ebuye yoba ngasesayidini leli zizwe ugcina umuntu ongeke uze uthi namhlanje noma ngifike naye nje namhlanje ngizohamba ngizothi ngihamba la ngizokwazi ukuhamba mina sengimncile endleleni ukuthi singafiki la sesiqabene yabo bengimincile manje ke yathi kungidida kancane mfethu kodwa ke hayi wangibuyisa umfowethu ngoba umfowethu kumina uyafana nomthandeni umacingwane unendlela yakhe yokuhlanya unendlela yakhe yobunsizwa engiunderstandayo ngoba cishe mhlambe kubantu abanokwenza lezi zinto zemicimbi kaMaskandi kubona bonke abenza imicimbi kaMaskandi ngicabanga ukuthi mina ngedwa umuntu okwazi ukunderstand umthandeni ngoba ngiphilile naye yabo yimina engikwazi ukum-understand kakhulu usehambe etshela abantu okay ukuthi okay hey umthandeni lo nimsabayo mina ngiyamazi ngoba nakho ngomncane kakubhubhuzela nje ngola mthuthu kutshela okay uthi okay ngiyamazi umthandeni mina yabona mawenza ukuthi umthandeni uzothi mawuthi umthandeni uzothi badlala okay uhambe yabachaphaza uhlamvu kuphela mina engikholelwa kulona awusuka uhamba ugaqa amadolo phakathi kwezinja kumele kuthini Isso. Resumo as cartas.
Kodwa ikhona lentonyana mhlawumbe nawo ngasho ukuthi bona ngaze ngiphathe ibhamu engaka mfethu lapha angibuyeli mboqa ngingabe ngathi ngineqhubu lokungibuyela ey'ntweni ngaze ngiphathe ibhamu engaka mhlawumbe zayingabheka athende lapho wethu kudlula nje kuloko mfethu ayizathu mhlawumbe nani nani nokuthi hoyi mdubula ngempela mfowethu noma makangibuka mina lapha ngikhona kusho ngebhamu lapha nanani enokho umuntu ozongikhomba ngesibhamu noma ngabe kuthiwa abuya after sayikhuluma le ndoda nje wangikhomba ngesibhamu ewindini ngangibuka khona lapho futhi sake sathi sigijima khona sekuvalwe igenge yakho yaphuma neyibhamu esikhomba yabo into engiyibuka lapho ngoba into engihlale ngiyibuza ukuthi na uba kuthiwa nasibamba nambamba umthandeni mafolo nani kuzokwenza kanjani ngangiqala ukubona umthande umuntu amhlonipha njengobhuti khona lapha wazathi khona emotini bathi mfowethu ukuba vele uyamuvula ivali ungidedele ngivele ngilona mafolo usilandela hayi no ayithe ngathi sholo ukelo silandela hayi ukelo silandela bana uthi amaphoyisa uyawazi njengamanje ayikho into ethintekayo eqondile kuthiwa nansi yenze ngishoyo ngoba phela into emnandi leyo uyazongitshela ngento ebhala ku Facebook ukuthi uthiwa ngithuka njengamanje bayifuna ngemthuka kufanele sifisane njengamadoda umthuka umbonaphi mara ngimbonaphi le ibhamu ngoba nithi vele yayishuthu mina zikho ibhamu engangiyiphethe laphana ezinqwa ngangiphethe isibhamu sami nje sihlezi sisenqulweni nenduku sihlezi nje sisemzimbeni angihlukani naso njengoba ngafe lo manje baba ngimncane nje ngathembela kusona kusukela lapho sihlezi nje sisenqulweni isona engangisiphethe inhloso yami eyayi ngenza ngize ngisikhiphe ingoba ngangibuka umuntu ongithukayo mawukhumbula kahle indaba yisiwe mina ke inhlamba ngikwazi ukuyibekezelela ngidalwe kanjalo angikwazi ukuthuka angikwazi ke futhi ukubekezelela inhlamba uhlele eceleni kwami nje nawe yazi mina ngikwazi ukubekezela inhlamba makwangithuka ngicabanga lento kuyona ngithembele kuyona senqulweni ukuthi yona ezokwazi ukungixazululela isimo ngoba wena angithuka mina ngikwazi ukubuyisela ngenhlamba so mangakwazi ukubuyisela ngenhlamba mina kumele ngibuyisele ngohlamba ngoba inhlamba lutho uhlamba kuphela mina engikholelwa kulona mangabe umuntu engithuka so ibhamu kahle kahle sagcina singena kanjalo isibhamu kule yanto leya ubani wethuka sasolungisa isimo senhlamba engangithukwe umthandeni ngayo isibhamu nje mina mangibona ngikhipha isibhamu so ngisikhiphele kumuntu ongithukayo angisikhiphela manje wena mawuqaqa amadolo uhamba kanje phakathi kwezinja into uthi mina ngithi kusat ngukhethe ngithi uneyinwele wena yabo ngoba phela uzobuthuka izinja ngithi inekhanda leyinwele ngoba phela mawuhamba uqaqa amadolo phakathi kwezinja ngithini so mina inhlamba engangiyikhiphela isibhamu uma phakathi ngoba ngisho ngabe kuthiwa le yanhlamba mina yayiphume kuwena amasondo noma ngabe kuthiwa le yanhlamba mhlambe kuthiwa ngangithukwe mhlambe kuthiwa ngangithukwe nje umayogathi na ngizomkhiphela isibhamu hayi ngoba ngumthandeni kuphela iyona ekwazi nginayo kodwa into ethi wasebenzeka kakhulu kulela phuma ke lapho phuma lapho manake manje malifethu asikoqeni lokukhuluma ngoba ngeke kuphele angeke kuchaze vele lokho ekuchazayo ngesithatha ukuthi simukela khona yabo sithatha ukuthi simukela khona yabo ngoba akwenzakalanga iqala lithethwa ngamagama abantu alithethwa ngomnye akwenzakalanga lokho ngicabanga ukuthi inkinga yikho kubalekile izinto engayicela mina lapha nje uqhawulana kwabafowethu ngaphambi kokuthi ke kube khona umbizayo lo ukuthi uyambiza yebo ngajabula ingane zakwethu bayiqhawulana nami ngimbekezelele nje
ngizodlala mina ukuthi ngithandene ngemapholo njengoba ngina 10 years kwi-NEC ngiye Hong Kong ne then ngithanda ukuthi yini NEC ilento za no NEC ilento za National Art Council National Art Council then emva lokho ngifuna ukuperforma bukhoma mina ngishaya into abantu singaqambela abantu abangasidlalela bese yabo ngithanda lokho ngiyakuzwa ukhabazela ngifuna ukungena emadevini inkinga mfowethu wena siyakubiza ungezi nje silungisa kanjani leso simo esinjalo Anofika kwi-podcast ngale ngizakhathi impethu seningi kwangabe seze emcimbini umbulala kwezofika kanjani cha waqala i-podcast kwase kuba umcimbi asikhulume manaka babungakanani utshwala la lalela ku-podcast wafika ku-interview kwadlula amasonto kwayima uchaza ukuthi wena umbuzeni utshwala buphuza lapha egoloka uphuza lapha wamdaka u3 weeks cha mfethu akalimalanga kwi-podcast into eyenzeka laphana mfethu umbuzeni wabambezeka njengoba kade uchaza ukuthi kunomunye umcimbi esijwayele ukuqondana nawo usuku wabambeke egoli wangafika hayi ngoba kugoloko isikhathi sasilapha esasenginikeze sona pha ngiqede ngapha then nasengifika hayi ngoba kugoloko ugoloko umbuso wamacika uhlangene uthwele ngawo ubulala baqulu ngotshwala ka-podcast hayi yazi ukuthi mina ubaba mkhulu ngabona into eyodwa ke wathi ubaba mkhulu umuntu mayidakiwe ngisho ngabe kuthiwa ube nento ngaphakathi uyayikhipha ayikhipha kabaza bathi uthwele bathi unawo yonke into babathi yonke into ingawe nje la ngaba ngisele ingane engaka ukuze ngithwele